beyo coba umzimba kaJesu, because engqondweni yabo ingqondo yabo engafuni ukwamukela ukuthi uJesu kupossible ukuthi ngempela ngabe uvukile kwabafile. Cela ukubala ama reasons ambalwa ayingenza ifaith yabo inyakaziseke. Number 1, ukuthi eyokuqala ukuthi enkathi uJesu esho kubo ukuthi uzovuka kwabafileyo, uJesu akakasakhulume ngokuvuka kwabafileyo etshela abafundi bakhe kade kukhulunywa kahle kumnandi. Njalo uJesu le ndaba ube introducer ngekhathi associate ehlanganisa ndawonye nosizi azobhekana nalo. Kuma incidents onke eBhayibhelini akakazi uJesu akukhulume ngendaba yokuvuka kwakhe kwabafile kuhlekwa kumnandi. Ikhathini eziningi la veze khona uveze ethi indodana yomuntu izokhashelwa ezandleni zezoni, athi ishaywe ithinselwe ngamathe ibulawe. Mesethi iBhayibheli ngosuku lwesithathu ivuke kwabafileyo. Le message njalo uJesu beyikhuluma ngesikhathi abafundi bezwa into abangathanda ukuyizwa ngoJesu. Njalo ubeyikhuluma ngesikhathi abafundi, niya understand? Enkathi abafundi bezwa into abangathanda ukuyizwa. Uyabona ma ukuthi umuntu oyinkosi nomthandayo ashinto ezokwenzeka kuye, ingqondo yakho content ngangconza akayisho lento ayisho. So isikhathi esiningi uJesu uyikhuluma ngaleso sikhathi. Then bahluleka ukukholwa izwi likaJesu ngenxa ukuthi bebefuna ukulinda qala i-moment nesikhathi esi-comfortable nesibaqitazayo ukuze bathathe i-message from the Lord. Lokho kuyisifunda kuthina bazalwane ukuthi uNkulunkulu akasebenzi ngama-emotions ethu, usebenza ngezwi lakhe. Ungamlindi uNkulunkulu uzothanda ukuyizwa into ayishoyo. Thatha into ayishoyo, noma uyathanda ukuyizwa noma uyafila uyayithokoza uma uyizwa izwi lakhe leyizwi lakhe. Noma ukutshela uhleka noma ukutshela ugxuma noma ukutshela ukhala, kodwa i-message. How I wish I have a good church. Somebody say amen. So the message of Jesus Christ, uJesu ekhuluma nawe, don't wait for your emotions ukuthi akufave. Akeze ukukhuluma uNkulunkulu ngoba wena uyathanda uyajabula. Uzokhuluma izwi lakhe ngoba liyizwi lakhe. Enye into eyenza abafundi bayilahle imessage yovuko ingenxa ukuthi ayikazi ikhulunywe kudliwe ematafuleni kuyiphathi. Ikhulunywe njalo uJesu ekhuluma ngezinto ezibuhlungu ezizokwenzeka kuyena. Kodwa athi ekugcineni kwakho konke shandamanda, ekugcineni kwakho konke indodana yomuntu iyovuka kwabafile. Akakazi ubhekane nesimo kube khona umuntu othi kuwena khululeka mfowethu kubuhlungu manje kodwa kuzolunga. Uvela ungawuzwa uzolunga ngoba ifocus yakho yonke kuyipain. So into eyabenza bahluleka ngoba i-message yovuko is the message of hope. Bekuyi message yokubamisa idolo ngekhathi enzima uJesu azobhekana naso. Bekufanele ukuthi uJesu maye eshaywa ehlushwa bakhale, kodwa kube khona into eyithemba lokuthi akuphelile. Yini eyabenza kholadabo? Yini eyabenza mabeqeda ukusuka esiphambanweni bagijime bahamba bayoyivalela bakhiye nasemnyango bathi inkosi kuphelile, bayibulela inkosi, so they are going to kill us then. Ingenxa yokuthi i-message yokuvuka kwabafile uJesu wabashumayeza yona ayibanga yithemba, ngoba into eyenza bayivalele babengenathemba. Kanti uJesu akaphikanga ukuthi uzofa, ushilo wathi uzofa, kodwa akagcinanga lapho. Uthe indodana yomuntu yokhashelwe esandleni sezoni bayishaye bayibulale, usethi kodwa ngosuku lwesithathu izovuka.
imessage yokuvuka kwabafileyo indawo yokubambelela, indawo yokubambelela uma ubhekana nekhathi enzima. Kapatala mandala basikada. Uyazi lento ifana nani bathandekayo? Ifana ne-message exactly yokuphila okuphakade. I-message yokuphila okuphakade ekuthini hope. Yokuthi noma kuthiwa sibhekana nani manje, noma kuthiwa sidlulaphi, kodwa kube khona into ethi ya kunzima, ya izinto ayihlangani, ya ngiyahlushwa, ya ngiyahlupheka, ya ngiyagula, kodwa kukhona ukuphila ngibekelwe khona. Ngoba i-message yokuvuka kwabafile ne-message yokuphila okuphakade athwele amandla afanayo kumzalwane. It is a message of hope. Umyalezo wethemba. Manje ke into eyenza ke uJesu uyikhulume leyo nto ngesikhathi abafundi bengathanda ukuyizwa uJesu into ayishoyo. Yabona? Big denial. When Jesus said, "Yeah, ngizokufa, awungikhaphela ngizokhashela. Ngizobulawa." Ba associate ukuhamba phezu kwamanzi nento ayishoyo. Ba associate ukuvuka kaLazarus kwabafile nento ayishoyo. But kodwa kumeshi. Thina we think you are uSuperman. Akekho umuntu ongenza into. Wathi ya akuzukwenziwa lokho ngenxa yabangibulalayo. No, ngenxa yokuthi intando kaNkulunkulu awulitayi. And baba ngayithandi lona. Mesethi kodwa ngizovuka ngosuku lwesithathu. Isizathu esinye sesibili esenza ukuthi ifaith yabe inyakaziswe ngokuvuka kwabafileyo. Indlela nikhona nenkonkozeni? Indlela uJesu abambona eshaywe ngayo esiphambanweni. Iscience nengqondo yayithi ku-impossible ukuthi umuntu oshawe ngalolu hlobo kungathungwa phinde uhlangane naye iphila kusasa. I-trauma nisesontweni right kodwa bazalwane, uIsaiah uyichazile indlela uJesu ashawa ngayo. uIsaiah akashongo ukuthi uJesu washawa wena ucabanga umuntu oshayayo, kodwa nikhona nibathandekayo. Uze wavesa nendaba yokuthi yalinyazwa. uJesu akasho washawa, uthiwa walinyazwa. Anihlangananga nomuntu olimele. Kuthiwa yalinyazwa. Lithi walithwala ihlazo lethu. Athi yayingenasi isimo ukuba singayibheka. uJesu wayishaywa ngalendlela yokuthi bonke abantu babebheka le nombheka yabhekele. Wayelimele. uJesu wayeshawe ngendlela yokuthi wayengena shape. Lithi wayengenasi isimo ukuthi ungambheka noyade mazi uthi mayimbuka athi no akuyena lo muntu engimaziyo. Kada baba mandara baba utobhalayo ngisho isilevu sakhe intshebe yakhe yayibanjiwe bayihlusula ngodlawu. uJesu wayifaka umkhelo wameva. Loya umkhelo wameva nina niqabanga ameva wangakini kukhulunywa ngama-thorns. Umzoya kwa eMiddle East you know ukuthi akukhulunywa ngameva lana uhafla, kukhulunywa ngama-thorns. Into loya mkhelo wawungabekiwe wawushayeliwe ekhanda, ameva kungena. uJesu wayopha ekhanda ehleshulwe isilevu sakhe eshayiwe engenasimo imvimbo emhlane. Lithi walinyazwa elinyiwe emhlane. uJesu wayopha eshayiwe engabhekeki. More than that engagqokile. He was naked. Ngoba wayithwala ihlazo lethu. Phela uJesu wayingafi la, wayithwala ihlazo lakho. Nithuleleni ke shumela. Kwakekhona ukufa lokhiya kwakukuthwala kwehlazo. Jesu wafuka ufa kwehlazo. Esesiphambanweni the King of Kings. Leya calendar lama Roma enithengayo elinoJesu obethele esiphambanweni nendwangu ekhavile babenzela ukuhloniphisa. Jesus was naked on the throne and on the cross. Ethwele ihlazo. Can you imagine? The King of Kings.
yekela laba bantu abaningi abalandeli bakhe asubeyeke ngoba sikho kuJesu kangaka ngikulabo abafundi abambukayo uJesu kade behamba naye ingakho Maria babekhalinte engalawuleki umuntu onjalo kuzwakala emazwini ayisikhombisa ethi baba bathethelele abayazi into abayenzayo. Who is this God? Kanti ubani lesimlandelayo? Ubani kanti lesihamba naye? Ubani kanti lo okwazi ukuxalela abantu esehlazweni athi forgive them? Ubabuka ngeseli ngasaboni abalishayile. Then ngifuna ungishuthele isithombe ungisele kubafundi bakhe athe ngizovuka bebona leya trauma. Mabeqeda abafundi uJesu eshizi lokugcina ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami lithi wafa. Abafundi baconclude bathi indlela afe ngayo yadelete nende ngenkathi indlela afe ngayo yadelete nemessage yokuvuka kwakhe. Yavela delete button yayipressekela yona deep. Akakaze indlela odlula ngayo isimeni uzucabanga iway out uthi ayikho. Akazo indlela ohlupheke ngayo uzucabanga ukuthi impumelelo ngeke zibe khona. Makhona umuntu othi uzophumelela uvole uqhathanisa indlela ohlupha ngayo uyiqhathanise nemessage ekhulunywa ivele delete imessage yehope. Manizwa nhlobo yazanizwa. Aningizwa, niyangizwa yini? Konke engizoyimemezela namhlanje ngicela ningigadane njalo. Angithungi nje ingubo engezokuqoqwa. Izogqokwa le ngubo engithunga. Ngifuna wazi ukuthi masikhuluma ngamandla ovuko sikhuluma ngani. Abantu abaningi bayithethe uJesu wavuka uthi say religious statement. Ingoba nje wavuka nje ithuneni. Iningi into wayinqobayo. Iningi into wayinqoba. Ngiyaphinda ngithi iningi into uJesu wayinqobayo. Immediately bembona uJesu indlela owayiyona. Enkathi uJesu ethi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami egebisa ikhanda efa. Abafundi kwadelete imessage hayi ngeke avuke. Number 1 guys, ngicabanga ukuthi izinto ababeyixoxa bathi hayi kusibhedlela inkosi ifile. Athi omunye haya usho ukuthi ubani akhumbula kancane izwi lokuvutha ayimfo. Ayimfo. Sibadala lapha namasika sikababona abantu befa. Lawa amanxeba ayoqedwa yini lawo? Do you mean soba noJesu uJesu uthi ofanele silungise istress mayivukile ngoba ingqondo yabo bayitshethe ukufa afe ngakho nomzimba afe nawo ngiyazi noma usuthandaza la ekhaya kuzwakala bayitshethe umzimba afe nawo iwona futhi umzimba uyovuka nawo kanti hayi ufe kodwa nikhona nibathandekayo ufa ukufa kwehlazo kodwa mayesevuka uvuka ukufa uvuka uvuko lokunqoba ufe ihlazo wavuka nenkazimulo kutshalwa kunokubola kodwa kuvuse kunenkazimulo. Hallelujah! Kutshalwa kunokubola mase kuvuka nenkazimulo kunamandla ukuvuka kaJesu kwabafileyo. Same devil that uSathane ofanayo owahluleka ukuvimba ukuvuka kaJesu is the same devil ozohluleka ukuvimba ukuvuka kwakho. Asikakhulumi ngokufa kokugcina. Akusikhuluma na. Yiyo lento yiyo lento ehlala sishumayela. Ungamclaim umuntu okholwayo. Anikho la ekhaya azibatha. Yiyo lento ehlala simemezela abantwana bami ukuthi ungamclaim umuntu ohamba noJesu. Engalala namhlanje impilo ihlakazekile. Engalala namhlanje impilo imanapha napha. Kodwa overnight lithi iBhayibheli abakhe ubenzela umusa abelele ebusuku. Inkathazo iba sebusuku bonke. But joy comes in the morning. Umzalwane ngeke umclaim. Ungaphambana naye ehlupheka. Uthi uyabesebuya ngalana uhlangane nomunye umuntu ngoba amandla okuvuka kwabafileyo
enza izinto engenzeki zenzeke. Somebody say uvukile. Bazalwane, asiphumeleli ngoba siyazama, asinqobi ngoba sineyikhwela, anikho. Asiphumeleli ngoba siyahadlisha, siyavuka ekseni siyaphanda. Amaphanda one side. Kodwa nithule bazalwane. Asiphumeleli ngoba asinqobi ngoba sineyikhwepha zokulwa. Hayi amakhawa okulwa siyawabongela. Kodwa into esenza sinqobe, into esenza siphumelele ukuthi wavuka kwabafileyo. Uma vuka kwabafile, wayivuka ememezela ukunqoba kwethu. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. You shall overcome. Uvukile kwabafile. Because he lives, I can face tomorrow. Yes, because he lives. All my fear is gone. All my fear is gone. Yes, because I know. Because I know. Oh, it's the future. An empty grave is there to prove that my Savior. Sisizukulwana sovuko. Sisizukulwana sovuko. We are the generation of the resurrection power. Sisizukulwane samandla ovuka kaJesu wabafileyo. Ungamclaim umuntu okholwayo. Athi ngikhulumisa kwababa. Uyabona umuntu ohlele eceleni kwakhe. Ocela u10 ukunikela. Ngicela uma ecela imali umhloniphe uthi kodwa bengubani mina ukuboleka umuntu omkhulu kangaka. What a privilege. Bethi mfethu ungizame noma ngo100 ngizolala ngandli la kodwa mfowethu uzucela kimi yaza angideserve. What a privilege. Uthi ngithola iopportunity kube khona ngiboleka umuntu omkhulu kangaka. Aningizwa nhlobo. What a privilege. Who I am. Yo. Jonathan wasiza umfana wayekade a victim bemfuna. His name was David, efuna ubaba. Jonathan that time bekumfana wasebukhosini. uDavid ekumfana wasehlathini. Wasiza umfana olusayo, ayikodwa nikho esontweni. Anikho khona. Wasiza umfana olusa izimvu. That time title bengenayo, he was not a king. Into abenayo nje kuyiprofile yakhe, kuyi-CV yakhe, uthi ngilusa izimvu zasekhaya. But Jonathan decided to help unknown David, not knowing. Kusho umfana wasepalace onama opportunities zonke. Wasiza umfana oyilusele inkomo lapha nezimvu. Not knowing. What this is my next master. Ungamclaim umuntu okholwayo. Amandla ovuko ayingozi. Ashintshe umuntu ordinary kade umthatha manje kancane. In the next 2 years uhlangane na uthi uyanqonqoza kuvule yena. Uthi na wena la athi come in. Sekune usenama receptionist. Twase
There's someone ocela ukubona. Athi uyabuka la. Athi that face I know. Uthi ucela ukubona iCEO yala. Uthi that face I know. Please ngicela uningithathele lo muntu ningibekele endaweni right yangempela. Hawu baba mangimbuka ugqoka ingubo zakaphepha. Mangimbuka uthi no, take that person. Animbekele endaweni right. Wangihlonipha ngelutho. Now I'm in control. Uthi uyaqhamuke uyobekwe indawo uthuke. Ungamcreme umuntu okholwayo. Bafowethu ngicela ukugcizelela ligama mase siyathandaza. Amandla okuvuka kwabafileyo kaJesu kusho ukuthi kungenzeka noma yini empilweni yakho. Anikho nhlobo. Ngicela ukuphinda. Ngithi amandla okuvuka kaJesu kwabafileyo yazi athini amemezela ukuthi kuwe kungenzeka noma yini. Kahle amandla okuvuka kaJesu kwabafile athi nothing is impossible. Manje niyaphika ngicela ukubuza umbuzo kwakupossible ukuthi uJesu avuka kwabafile ngendlela wayishawe ngayo. Kwakupossible ukuthi uJesu avuka kwabafile ngendlela wayishawe ngayo. Kwakupossible. Kodwa wenze njani? Same applies to you. Ungakhohlwa lempilo ebiphilwa uJesu ubeyiphila on your behalf. Yonke into uJesu ayenzile ubeyenza ngenxa yakho. Ubememezela izinto eziyokwenzeka kuwe. Kusho ukuthi wena uyokufa impela kodwa ngeke ugcine emathuneni uyawuvuka. Kusho ukuthi wena uyohlupheka impela kodwa ngeke ugcine enhluphekeni uyophumelela. Kusho ukuthi wena uyogula impela kodwa ngeke ugcine eguleni uyophila. Kusho ukuthi wena impela uyobhekana nezimo kodwa ngeke ufele amen uyophuma kuwe. Ziningi inhlupheko zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke. Somebody say Jesus. Asipheleli la. Kuthi angimemeza ngithi asipheleli la. Wa Holy City asipheleli la. Ngiyamemezela asipheleli la. Yini indaba uvukile kwabafile. Mewafa wavuka nempilo yami ngeke iphelele efeni. Ampheleli shona thana ngipheleli la. Shona thana ngipheleli la. Musuthi ngenxa ukuthi uvukile. Angipheleli la. Ukuthi bazalwane izwi sangathi uNkulunkulu akasilekelela. Sekuzothandaza njani? Monco sangathi akasilekelela izwi libe real. Sathi ungazofika ekhaya. Mawuphuma manje. Uyovalelisa kuyo yonke into ongayithandi. Sisawubona endlene ethayo kunjani? Sawubona wendlene ethayo kunjani? Nithuleleni ngisho manje. Wendlene ethayo kunjani? Uthi lalela lana. Ngiphuma kwi-conference ye-Passover. La ngiqhamuka khona kuthiwa ngizoxoxela indaba. Ukuthi kwakumnandi sindawonye. Anikho enkozweni. Angazi ibandla likuphi. Uthi kwakumnandi sindawonye. Sawubona mqasho ninjani wemqasho right? Kwakumnandi sindawonye. Sabona hamba ngenyawo kunjani? Kwakumnandi sindawonye. Sabona hlala ekhaya ngingasebenzi kunjani? Kwakumnandi kunzindawonye. Uvukile. Somebody say he has risen. Somebody say he has risen. Somebody scream uvukile. This is the morning of glory. This is the morning of victory. This is the morning of power. This is the morning of Shadababa. He has risen from the dead and he is Lord. Every knee shall
Every tongue confess. Confess. That Jesus Christ, He is Lord. Ukuvuka kwabafile kuyisimemezelo sokuthi nawe awuzuphelela. Kini kikhumba khandeska kwakungokokuqala nqa emlandweni bebona umuntu ehlula ithuna. All along until Jesus avuke kwabafile, ithuna bekade linamandla kubo bonke abantu abangena kulona. Uthi omunye uLazarus ngani wavuka? We are quoting it wrong. uLazarus akavukanga, wavuswa. Ukuvuka nokuvuswa into ezuthu. Lazarus wavuswa. Futhi wayengena choice. Yazi kwahlushwa yini? Kwasuka kwamaphambi kwakho ukuvuka nokuphila. Manje akwazi ungama ukuvuka kanje bese ngavuka. Hila khakapho. Uthi Jesu ngukuvuka. Andikho enkonzweni uthi ngukuvuka. Ngisho lo Jesu osenhlizweni yakho uthi ngukuvuka. Tony McClinton aniyazi lengoma uthi we fall down but we get up, we fall down but we get up. Asiphele Tony, asiphele Tony. Listen, uthi sizathu sethi siphi? Siphethe ukuvuka. Manje asikwazi ukuba down forever. No, uthi mina ngicabanga inhlabathi le nomgodi lombiwe nethuna nebhokisi. Musa lapha sisaqala la. Singakafiki nje leli thuneni leli. Ngisho ukuthi impilo yakho ayikwazi ukuphelela down. Hayi not. Sovuka. Your family ngeke iphelela. Ngiyaphila ngithi ifamily yakho ngeke iphelela. Your business ngeke iphelela. Awuthi sangisho the statement is cool. Even your spiritual life, impilo yakho komoya ngeke iphelela. Ngeke ube weak forever wena. You shall overcome that weakness. Uzoyinqoba lento ehlulayo. Uzoyinqoba lento ehlulayo. Uzoyinqoba lento ehlulayo. Uyabona into ekhonzisa kabi izophela man. Ngisho lento ekhonzisa kabi izophela. Ngisho lento ekhonzisa kabuhlungu izophela. Ngiyaphinda ngithi lento ekwenza ukhonze kabuhlungu izophela. Lento yenza ukhonze ungayithembi uyikhondema izophela. Lalela amandla ovuko azovuka ngisho nomphefumulo wakho avuka nempilo yakho yakomoya. You shall serve your God. Ngesibindi you shall serve your God. Ngesmile you shall serve your God. Nentokozo you shall serve your God. Somebody say hallelujah. He has risen. The message of hope. It was for the first time. Bebona umuntu enqoba yena ithuna. Ingilosi ayimvusanga uJesu. Yamsusela nje.
uJesu akavuswanga ngeangel. Twingilosi yaginqitshe. Futhi nakhona wayesenzela ukubanika umsebenzi. Ngoba ingilosi ziyam-asharisha ama-ashers iprotocol kaJesu. Zayibona inkosi iza. Sathi awunanga umasters zasegudlu zitshe. Uyabona nje ukuthi uma uzongena la i-protocol team ivulela umpostoli eminyango. Akusho ukuthi iyona engenze ngangena. Ivula umnyango ngangena. Ingibone ngiza base bevula umnyango. Ilento yayenziwa ingilosi. They saw Jesus coming. Bembona enyuke emathumbi nokufa. Bayibona inkosi yenkazimulo. Jesus died Good Friday. Saturday bayibiza lolo suku nge-silent moment. A dark age. A moment of quietness. La ngathi kuthulekile. Umhlaba wonke uthule so. As if nothing will happen. Ube isikhathi sokuhlabela benginasesiphelile. Benze ukuthi noma ethule kodwa impendulo ikhona. But abafundi bagijima bavala iminyango. There was not even song outside. Oh God. Kuhlo kakhulu mase kuzokhanya. Njalo mase contest okwenzeka ngathi iyonakala kakhulu. Nala ama signs naleya power naleya anointing kade uyizwa kube sengathi ithule. It's so normal. Saturday mase sisemsa kanjalo. It was a quiet moment. No one screaming. Kodwa kwakuthuleke on earth surface. Ngoba uNkulunkulu mayisefuna ukudila kahle nawe. Esedila nawe kahle nezinto zakho. Uyala ibanjwe khona. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu mayithula uthule. Usela akubanjwe khona izinto zakho. Kwakuthulekile phezulu. Zibuye ezantsi. Ngoba uJesu bathi laba wafa kanti uthi umhlabelelo lithi uthi umhlabelelo wehlele Hades. uJesu bathi ukufa kwabanye yena wayehla wahlele Hades in the kingdom of darkness. La ihlalo sika Satan esikhona. Ngiyabonga ukuthi inkosi yanyathela kuloya mbuso. Ngoba ubunyawo lika Jesu aligqobanga kuleya kingdom, ngabe leya kingdom isene control phezu kwethu. Hallelujah. Ngifuna sithandaza. Hallelujah. Ingakho abaqamekeli bempilo yethu abakwazi ukusurvive because uJesu wanyathela embusweni bomnyama. Uthe umunye umzane eshumayela engayithandi into ngoba mayishunyelwa umuntu uyithanda into. Uyikhuluma kwi-history side ethi mhla ethi uJesu bathethelele baba abakwazi akwakwenzayo. Uthi that voice wayikhuluma esiphambanweni kodwa yayimess Hades. Wakuswakala kathi kuwamatshe. Satan lose a lot of imphefumulo. Ethe nje baxolele. Satan wadedela imphefumulo eminingi yamshisa. Esho kanye esiphambanweni. Izwi lesiphambano lakhulunywa phezulu kodwa lapha ne-impact kwi-kingdom. That's why lento wayisho waphunyuka nawe. Anikho wathi bathethelele nawe waphunyuka, wathi baxolele nawe waxoleleka, wathi bathethelele nawe wathetheleka, namadimoni ayibambela kuyeka. Kwangasiyona imessage yasemhlabeni kwakuyimessage eyayifana inyakaza sisigodlo. Njobe ethi kufeziwe nje wayeshe egqoba uSathane kanje ekhanda. It is finished. Akashongo emelokhosane washe enyathela ikhanda lika Sathane so. What it is finished. Ku Sathane wayezwe imessage ethi you are finished. Ingakho uJesu athi umbuso walelizwe uphumile uthi kodwa akanalo utho kimi.
One man that does not fear devil is Jesus himself. That's why if you are full of Jesus, there's no need to fear devil. uJesu bathi uyafa ayisefuna sivale la. uJesu bathi uyafa kanti uyehla. Not just a man that is weak eyathi ngomile itriggerisha iprofesi ekade ikhala baba ungishiyelane. Abafundi babuyele emuva nje banalowo nto ekhanda la. Udlala lowo ekho simuzwe ekhaya. Hey, uwakhala wathi ushiya nawo baba wakhe. Ayikusibhedela. Ithemba lethi lingakubala. Ngoba nobaba simzwile ethi ungishiyelana. KwaNkulunkulu umshiyile. Hayi, lento chapter is closed. Akazofika kulo point ucabanga uNkulunkulu akakunakile. Oh, and right? Akazofika kulo point la ucabanga ukuthi uNkulunkulu khona ngathi akekho fair. Ungakhohlwa usawudila nezinto ekwehlulayo. Mawumbone eflathela akakiyekile. It's not a denial. Usawudila nama strongholds. Methu uNkulunkulu mana la ngiyabuya usawudila nama strongholds. Afike nathi adile nezinto ezidila nawe. Abuye sephethe into zakhe lezi zinto sengezakho permanent. Uyazi ubalekelana akunika izinto engadilile nezinto ekade ithatha into zakho. Ngoba uzothi eqeda ukukunika athi uyaflathela abuye lo ayithathe. Ubalekela le game le angidile neenemy nesiqhwaga ngiqede ngaso ukuze mangunika something kube eyakho forever. That's why I'm saying to you there's no devil will ever touch izinto eyino uNkulunkulu. Ingakho uthi iBhayibheli izipho zakhe akaguquki kuzo. Funa siphefumule sithandaze. Wehlele highlights. It was for the first time Kabash in the kingdom of darkness. Beboni light for the first time. Let it to a kingdom of darkness. Akshiwo ngoba kukasukiwe. Kudefinewa ngqo umbuso kaSathane. Akhanye lapha. Ingakho uma uya khona ngazi uyokwenza kanjani uzokwenza kanjani. Akhanye lapha. Lalela akhandukho. No Sathane lothu o decide ukuyicommita kuyena uyomumbona ngenhlahla nje ubumphunge bumnyamela akhanye. You die you go to hell. Uyobona bani lapha. Ungabeza besangana bethi asorani. Ungabeza bekhuluma into engekho bethi bayakwaba kuba. Ayikhali kubonana kumnyama lapha. Ngeke ubone ishingane yakho. Akuyona kingdom of darkness by name, it's a kingdom of darkness by reality. Kumnyama. Singathi ayisasawubonana nehlobo ayikhali ihlobo lapha. Wathi omunye ngeze uthiwa abaningi abaya esihogweni nasekulahlweni hey kungconywana ke so sibonana lapha negenge ayikhali imhlobo kumnyama. Ungakhipho yedwa mhlavu manje ubona ukuthi wabona abani lapha ayi ngifuna uqamba manga lo ngafika ngino 50 years ngilapha akaze ngibone umuntu. It's just me pain devil naye futhi angikwazi ukumbona ngoba kumnyama naye mnyama. Unqubuza nezinto ebumnyama nje nqubu. You better not going there. Ungcono ngayi lapha. Ngiyaphinda ukuthi ungcono ngayi. Ngiyaphinda ukugcina kungcono ngayi lapha. Iluli pain yokuresist isono. Ukune pain yokudla umthelela waso. Vele ukhaliswa ungasenzi. Ukuze ujabuliswe uphila okuphakathi. Unokuthi enjoy ukusenza isono. Kodwa uregret ithelo zakho. It was for the first time in that kingdom of darkness. Bebona into ethi light. Lalani, that was not just a light of eskhomela, a light of glory. First one, the gatekeeper, the chief demons. I'm a bouncer. I'm a bouncer, I'm a demon. The chief demon, the gatekeepers. Ingakuthi iBhayibheli amasango ngoba lapha emagate kuthenjiwe. Ila impi iqedwa khona. Those are strongest demons ever.
strongest demon ever. Ama we gate. Satan protocol yakhona tight. You cannot just cross there without a divine authority upon your head. It takes Jesus to enter the Hades. Akekho umprofeti, akekho umpostoli, sojuluwile omphambi wena. Ubengakaqali ukuya Hades angakazayo uJesu khona. Igunya besingenalo lokukhomba uSathane ngomunwe. Sikusho by our own religion and our own power. Bekufanele uJesu amkhombawe. Mase simkhombe wile thina. Ngoba emile bengesiluka. Bekufuna onamandla kunalawo amandla sinawo. Ayosinqobele sinamandla kunakho. Akuqeda amandla. Lithi wamthela ngehlazo wamphuca zonke ikhali obala. Lithi wamphuca ikhali wamthela ngehlazo obala. So uSathane udisamiwe, uSathane ustripiwe, waphuca onke amandla akhe, waphuca ukulwa kwakhe, waphuca unqoba kwakhe, waphuca ukwenza kwakhe, waphuca zonke into anazo, wayiphuca uJesu, wamshiya ikhonco elibuthakathaka. Wayesethi uJesu, come on, bhekwakhe. Esemqedile wamehlula, wayesethi boys and girls, bhekwakhe, kuze kumemezele, bhekwakhe. Defeated. uSathane uhluliwe, amadimoni ahluliwe, abathakathi bahluliwe, imibuso yobumnyama ihluliwe, uvukile. There was no man, no prophet, no apostle, no great guy, including Baba Wala Isonto. No man, no giant. Shongazila 50 days. It was not enough. Bekufanele kuyuJesu ayonqoba iminjunju yonke yokufa. Hence ohlabele lithi imivalo yonke wayaphula. Imivalo yonke waya. Cathi wayihlala lo muntu methi imivalo cathi wayijoke methi imivalo. Jesu mbovu wayengehlele Hades, wayiphula imivalo. First day wadila nama gatekeepers. Mayivela inkosi yenkazumulo. Into ebadidayo la. Bagcine ukubona umuntu esesiphambanweni. Baba ungishiyelani. Esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Ngoba uSathane angifuni akafundile base. Sinabantu bakithi abangayanga esikoleni. Sathane nje uyisidumdum. Uma ethi uJesu it is finished. Ucabanga uthi I am finished. But simzwile uthi uthe kuphelile. Hawu kanti njani bazalwane nasenithula kanje manje. Anizwanga nibathini uJesu mayethi Eli Eli lamasabathane. Bathi ubiza uEliya. Imessage ecross misinterpretiwe esayidini langani. Iqondwa yithi angithi izwi lesiphambano lubula kwababhubhayo. But nange bizo Eliya, bathi wenzani manje bizo Eliya azomsisa. Ngisho ekhuluma ilanguage yakubo. Abezo. Into ebathusayo ama gatekeepers. There's no chance even to report to devil. Uthi hayi baba kubhedile. The weight of his glory. I'm about to pray. Isisindo senkazimulo yakhe. Ukuthi angilifundanga iBhayibheli. Mhlawumbe lithi iBhayibheli phambi kwakhe. Kuhamba umlilo odlayo. Before uJesu afike lithi iBhayibheli phambi kwakhe. Kuhamba umlilo odlayo. Uma uJesu ehlele Hades asinama steps right la kodwa.
uJesu ehlele Hades phambi kwakhe inkazimulo yakhe ayihamba phambi. Inkazimulo yakhe bihamba phambi kwakhe. Into yokuqala eyadila nayo yadila nama gatekeepers ase Hades. They failed to stand, fall. Just approach Jesus, nothing else, just come. Listen. Lo wabona uJohn, behold the Lamb of God. Now he approached wabhekana Hades as the lion. Jesus was roaring like a lion. Before Figo was samazama iHades lonke. Owazile ukumbona uthe amehla akhe anjengamalanga bomlilo. Alishi iBhayibheli la kuye kuthi uthi it's hard to umbuka. Uthi when you uMjesu ebheke ngakuwe kuya ukuthi ubheke ngakubani. Mebheke kubantwana bakhe they see love. Kodwa maphenduke ebuka izitha zakhe. Ithi iBhayibheli the same eyes. Uthi angaze nibone. Nika nayibona inja ikhipha amehlo. Ubuka nesilwane esisabisayo sikhipha amehlo sithi that's how Jesus faced your enemies. He never smiled kubantu abakuplothela something bad. Oh God, I want us to pray. Okay, the Hades kwa the protocol ne security guard is strong yakhona. Ngoba uNkulunkulu mayisefuna ukudila na yonke into ebamba impilo yakho udile namasango. Mayekwawa amasango uthi nawe uyadana. Ngoba wena ubanjwe emasangweni wena. Into zakho ibanjwe emagate. Ingakho the gate of heads shall not prevail. Wena ulona amagate ulona amasango. Yehla inkosi. For the first time, bebona ukhaya. Ongafani nokuthi. And anything adlula khona iyawa. Ubheke kwi-throne. Uyehlanele esingcolile sika Sathane. Ngoba zonke izinto eziqoqwa yila amademon nama gatekeepers ayiqoqa ahamba ayoyisubmit ehlalweni sika Sathane. Impumelelo yefamily yakhe kodwa anike esontweni yase. Uyomangala ukuthi ngisho nomsebenzi wakho uhlele altar lakhe. Mawuthi uzama ukuthandaza lo uyanyakaza athi uSathane ngathi kuwena uzohlala la wena. Ufika uSathane ukhake zonke izinto zabazalwane uphethe ngisho imshado yabo. Anike esontweni na. uJesu mayifika lapha ubona inqwaba yemphefumulo uSathane uyibekela uthi nenilawulwa yimi niyohlala la kunenqwaba izingane ezingasindisiwe igcwele lapho obaba bangakholwa abakhonza amadlozi abantu ithixo bayathakatha bayafeba bayabuza bahleli lapha enje bayibotha uSathane enkathi bedawa uSathane uthola more power enkathi bephuza belwa bedubulana begwazana bentshontsha begqekeza imizi uSathane is gaining more worship. Ngoba yabona bazalwane uma umuntu menza isono usuke worship. Phela isono is an act of worship. Why are you saying here? Listen, uthi uJesu owenza isono ungoka. Animzwa ngalonto. Uthi owenza isono ungoka Sathane. Met akasho uSathane uthi wakhe. So wonke umuntu thina singaba kaJesu. We are worshippers of Jesus. Mawenza isono you are worshiping. Ubuwazi ukuthi umuntu methatha ugwaye ebheme it is worship together. Uyakhonza. Sathane uthi usukuthi nkathi uthi devil akekho njengawe. It is that smoke esiphuma emlonyeni wakho is giving praise to him. Njobu intombazane nomfana elale engashadile nendoda enkathi bebhizi bevalele labavalele khona it is worship together. Umfana menombela endlini zabantu entshontsha ama cellphone abantu emhlanganweni it's worship together.
behlangana behlebana abazalwane bodwa, you are worshiping. I-unforgiveness ungathetheleli indumiso. Uqamba amanga uplothela abantu into engekho uyadumisa. uSathana akanayo indawo athola kuyo udumo ngaphandle kwasesonweni. Umuntu menza isono, enkathi banda abantu abenza izono kwanda ama worshipers kuye. Aninayo amen angazi nini. Bazana, why are you defending isono kanje? Niphe one vele. It's worship. It's worship. Umethu uSathane lala nalentombazana usuke to worship me. Ngicela uma wakhe angifuni umuntu omunye uma wakhe kuphela. Aservice ingane. Bantwana bami, ngani zami, mantombazana. Mawusuza usuconvinced walo brother onisebenza nemsebenzini. Yabona lo jwala ukuhlala edeskini lakhe afike kubasha. Yabona uma isinhliziyo yakhe siqala isimthambela. You are about to surrender you. Usukuya ngamadolo before devil. Unaware you are worshiping. Immediately you say yes, you say akekho nje ngawe Satan. Isono si worship. Thina singakubiza ngokuqoma ngokuyeka kodwa ayikho into enjalo kwaSathane, I worship. Thina ukujola ayikho into enjalo, I worship. Thina uhleba, I worship. Ufika uSathane uqoqe zonke lezi zinto shona ezabazalwane. Ufika kwi-throne uJesu ugcwele. Gcwele nempilo eright yokuhlalisana kwabazalwane ngokuthula. Gcwele anger. Gcwele umona. Gcwele febe inkanuka amanyala ihlazo. Thakatha uqamba amanga. Mona. Inzondo. Kuzenzisa. Hlalo sikaSathane sikakho lezo zinto. Mhawu. Fela nomona. Thanda imali kuze weqa. Wafika uJesu. Sengiyathandaza manje wafika uJesu. Wafika sisibambile izinto. Mfowethu ngeke uyiphunyukele kulento mani, ngeke uyiphunyukele. Lento inzima kakhulu mhlobo wami. Hayi mfowethu ngeke uyiphunyukele ngiqinisile ngempela. Uyabona ke manje angisenza ijoke ngempela ke. Hayi ngeke uyiphunyukele kiswa ngami ngeke. Ngeke singabekelana imali ngeke. Udingona amandla. Udingona amandla. Kudingeka amandla. Ayikashukele lento. Washo ukuthi Jesu ufika kuminye. Fika ibonde. My life is under control. Noma ngithi ngiyaphunyuka kusho ukuthi ayi isihlalo sinamandla. La kubekwe khona impilo yami ayishinamandla. Ugasha ukuthi uyiphatha kahle 1 week kube gashuke usuphindela kule yanto. uPaulo sabhala ethi ngikuthanda yangwenzi ukuthi ngenza lokho engakuthandile. Uthi akusimina abafowethu isono kimi. Wafika. Ngifuna ubone isihlalo uJesu ayakusona. Ufika kunenqwaba yemphefumulo. Wafika. When Jesus approached, the first thing the devil did with his dirty throne, the enemy fall. And Jesus said, Masago is quack at penny. What devil, Shashawawa, wake up. What am I food intending when? Give me the kiss. I want to serve a Lion of Judah. Nazi Holy City Tulaleni.
nithulelani ngiyashumayela. What give me the keys? Ikhiya zimele authority. Nithulele ngiyashumayela. Ikhiya imele igunya. What lalela devil? Namhlanje ngizophuca igunya. Namhlanje ngizophuca amandla. Namhlanje ngizophuca igunya. Namhlanje ngizophuca igunya. Namhlanje ngizophuca igunya. Akasanana. Sakhila kanalo bafana ba. Sathi ungamphendukela kumakhelwane oactive. Ungishayeleni high five uthi akasenalo igunya uSathane. Ujethu uSathane akasenalo igunya. Yes, Jonathan, the enemy is defeated. Jonathan, the enemy is defeated. Jonathan, the enemy is defeated. Yes, the devil is defeated. Kuruman, Holy Spirit, the enemy is defeated. Yes, the enemy is defeated. Somebody say yes. Bengathi ngizozwa umsindo omkhulu eHoly City. Abantu becelebrate. Ingomile. Konyama yomdali kaShu. Jona makhala siyaphumelela. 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 Jonathan siyaphumelela. Hayi siyaphumelela manje. Holy City. Bantwana bami siyaphumelela manje. Suka. Siyaphumelela manje. Siyaphumelela. Siyanqoba. Jesus said, no more manganyango kusahlala phansi ngiyathandaza. Jesus said, give me the keys. Lalela. He never said, please. There's no please here. Akuncengwana manje. Aha. Usho abamile bobabili. Anikho. Abamile bobabili. Akasho give me the keys. Bemi kanje. Usho enemy lele phansi. Every knee shall bow. I say it again, every knee shall bow. Including the knees of devil shall bow. Masisho kanje uSathane ngizwa kahle ukuthi ngiyawazi amadolo ami eguqa phansi kule nkosi. uJesu inkosi noma ngaphika wena kodwa uSathane namadimoni bayazi he is Lord. Give me the keys. Ubuka ilayoni kaJuda imiyodwa. Gatekeepers down. Prince demons down. Jezebel, the queen. Jezebel, the queen. One of the right hands. Satan. Jezebel, the king, the queen. All this, or in control of all these Babylonian demonic powers. Jezebel. Or administrator, last and adultery. Jezebel. Jezebel is a dangerous queen demon. That demon is in a department. Hingako umayibona lo uyikhuluma ngokuthi uhamba phezu kwamanzi amaningi. Ushuthi if uthi namakhosi omhlaba akhothama kuyena. One of the dangerous beasts who controls a bamba ngishingane from teenage stage, from Sunday school level. Le ihamba azophuma kogogo phezulu. That demon ne queen yasebumnyameni yawa yaqhiqi kwasala uJesu yedemile. Kuthi ngimemeza la endlini ukuthi ngiyakutshela mntanami noma thubanjwe yini noma uSathane bekade kwehlula ngamalast ehlula ngeinkanuko kusela uJesu yedwa emile kule conference.
noma kade uhluleka uzuthi uyamthanda uJesu kodwa izwe liyabamba namhlanje kuzosala uJesu yedwa emini. Anizwe Holy Spirit, kusala uJesu yedwa emile, kusala uJesu yedwa emile. Funa celebrate ukuvuka kwakho kwabafundi. Now I can feel. I have a good church ever. Yeah, I have a good church ever. I can feel. I feel in my bones. We have a good church ever. Everyone, boom. Jesus alone. Wathatha ihluthulelo. Shuthu Satana usela kana authority. Nithule kakhulu. Usela kanani? Wathatha ihluthulelo uJesu. Why hide this? Why we paradise la sala khela wavulela abangcwele. Wathi wozana. Phuma la ngifuna ukunakhelana nomkhufa. Nelani ya rejoice anizwa nomsindo wabakhalayo. Uzoshintsha iparadise manje la. Shintsha ilocation eparadise. Isendaweni wrong la. Awunihlelani izwa labakhalayo wozana. Waphuma lithi iBhayibheli waphuma nemizimba yabangcwele. Mhla ivuka kwabafila kavula kangayedwa wavuka nemizimba yabangcwele. Lithi uma nafa kanye noKristu nambelwa kanye naye. Lithi iBhayibheli ke futhi niyovuswa futhi kanye naye. Uma sethi incwadi yamaRoma 6 nihambe kuphileni okusha. Newness of life. Wavula uJesu wakhipha. Emva kwalokho wayesenyuka eselwa ke. Hayi before anyuselwe wakhuphuka ngosuku lwesithathu. Embethe umzimba wenkazimulo. Enyuka nabangcwele. Lithi wanyuka. Lithi iBhayibheli uma enyuka wabonakala nemizimba yabazalwane eJerusalem. Lelo verse ave ngifisa. Ya monitor nje ningaphazamiseki. Listen. Ave ngifisa ukuthi abazane bayi understand le part ye scripture. iBhayibheli igcwele ama miracles and mysteries. Yazi inezokulimaza. Ufuna ukuhamba ngemvelo entweni eyisimanga. Yabona uma ujoyina le camp kaJesu, expect a supernatural things. When breakthrough yakho ya calculate qiqi kuzohlangana ukuthi emva kwalokho ngiyazi after 5 years uhamba ngama budget. Awukazi uyinikeze iroom divine intervention. I used to say impumelelo yomuntu you 20% or 15% power, okay, 15% strength of men, like ngiyavuka ekseni ngiyasebenza ngiyapusha ngiya-advertiser, that is 15%. U-85% impumelelo yakhe divine. Mawusathembele emandleni akho, mawuthembele emandleni akho nasemsebenzini nasebhizinisini, usa-occupy u-15% wempumelelo yakho, ulahlekelwe u-85%. Success of man is 85% divine and 15% strength or potential or whatsoever. La kudingeka amandla akho khona ku-15%, u-85% ungenelela. Ingakho uma ukhipha uNkulunkulu ey'ntweni zakho usuke uphuma no-85% of your, uyishiya no-15% wokuzama. Want us to pray. Wanyuka Jesu ephethe ikhiye ayazivalela, ephethe nemphefumulo, wabonakala qunqunqum. Mabethi babona ethuneni oMary, hayibo baya kuyena, mabembona bathi master, they don't say ndoda eshayiwe. Abasotha umfowethu olimele
baphethe namafutha okugcoba umzimba nezilonda babona inkazimulo bathi babona indoda ime ngaphandle ivision ethi uthi omunye wa-instructor ezingilosi othi angifuna le ethi uMaria wakhuluma noJesu engazi ukuthi uyena wathi ngiyacela Nkosi yami umbiza ngenkosi ngoba mayisevuka kwabafileyo wafa eyimvu yokuhlatshwa mayivuka wavuka njengenkosi wathi Nkosi yami ngiyacela ungitshele bayibekephi Nkosi yami ngiyacela master ungitshele la umbeke khona ngizokuya kuyena please tell me wathula uMaria uJesu lithi iBhayibheli wathi esuka lapho uJesu wathi Maria lithi wambiza ngesi-Aram Maria lithi what my Lord ngoba mawukade nibe ne relationship intimacy in the midst of confusion uzokwazi ukupick ivoice yakhe intimacy uMaria kade washa inyawo lapho ulo waqhumisa amafutha ubaba wayikhuluma ngayo Maria was everywhere kunendlela abambiza ngayo wese uthi hayi le ndlela le ngiyalazi ligama lamabizwa kanje uJesu akasho ukuthi I am Messiah ngivukile he just called her name he called her name Maria what I remember that thing in prayer ngiyayazi lo voice ingibiza akangigabazanga what my Lord wasethi ngicela ungenzela kanje hamba uyongitshelela uPetro nabafowenu uthi abahamba bangulinda egaleni God tell Peter and brethren uthi bangulinda egaleni phakathi kwama message uJesu awashumayelele before ahamba anyukesele ezulwini ukhuluma istatement ethi mphiwa amandla nithule esontweni mphiwa amandla emhlabeni nasezulwini uthe seyinyuka ezulwini wabiza abafundi bakhe wathi nginikeza ihluthulelo ke manje eniyakukubopha emhlabeni kobe kuboshiwe ezulwini kusho ukuthi lela gunya owalithatha kuSathane leli sonto madoda akithi lela gunya owaliphutha uSathane wahamba nalo uJesu wenza emhlabeni meyivuka wayiseqoqa abakholwa nguye wayisethi yabona le authority ne control ekade uSathane nayo now I am giving to you kusho ukuthi leli gunya nginikeza lona linamandla pheka Sathane linamandla pheka kwamadimoni linamandla pheka kwesifo linamandla pheka kwinkinga asiphamisa izandla zethu. I want us to celebrate the resurrection. Uboniwe vugi uboniwe vugile Kristu uboniwe vugile awasisho sonke sithandaza sibonga ewe uJesu Nkosi awasisho Holy City uboniwe vugile uboniwe evugile uKristu Nkosi on top of our voice uboniwe evugile
Kristu wenkosi. Uboniwe evukile uboniwe. Thank you Jesus. Kristu wenkosi. Elo dinga la madinga. Elo dinga la. Oh Kristu. Ankose siyabonga. Umoya. Elo dinga la madinga. For the last time, then we all celebrate. Hello, Tinga Lama Tinga. Hello, Tinga Lama Tinga Lama Tinga. Esiyakuthanda Jesu. Tinga la madinga. Yebo tinga la madinga. Akwasifuna umlomo sibonge, siyakubonga uNkulunkulu. Siyakunikeza udumo nesibongo. Come on, open your mouth and praise Him. He has risen. Come on, open your mouth and believe that He rose from the dead. Wavuka nempilo yakho. Uvuke nempumelelo yakho. Uvuke nokuqoba kwakho. Come on. Come on. Come on. Come on, come on, worship Him. Come on, worship Him. Yes. Wavuka nemizimba yabazalwane. Wavuka nempumelelo yabazalwane. Wavuka nokunqoba kwabazalwane. Yes. Uvuke nabantwana bakho. Uvuke nomshado wakho. Hallelujah. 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 We are victorious, Bantwana Bam. We are victorious. We are victorious. Hallelujah. Hallelujah. Uma walehlula ithuna, engahlulwa yini esimeni sakho? Alabo shanda la baba baba baba. Uma walehlula ithuna, ngeke ahlulwe isimo sakho. Uma walehlula ithuna, believe Him.
Tell him call. Come on, open your mouth. Believe God. Believe Jesus. Come on, believe his power. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We shall walk in the newness of life. We shall walk with victory.